28 ngizozama ukufunda bavulele bonke abazalwane Matthew 25 from verse 1 to 8. Khona umbuso wezulu uzakufaniswa nezintombi eziyishumi ezathabatha izibane zazo zaphuma ukuyohlangabeza umyeni. Kepha eziyisihlanu kuzo zaziyiziwula neziyisihlanu zazihlakaniphile. Awufundele nge-English lapho. 5 of them were foolish, and 5 were wise. The foolish ones took their lamps, but did not take any oil with them. Amen. Ngokuba eziziwula zathabatha izibane zazo, kaziwathabathanga amafutha. Kodwa ezihlakaniphileyo zaphatha amafutha ezitsheni kanye nezibane zazo. Umyeni esalibele zozela zonke zalala, meaning boy 10 malala. Nalezi ezihlakaniphile zalala, nalezi eziyiziwula zalala. Kepha phakathi kobusuku kwamenyezwa ukuthi nangu umyeni, phaphamani niye kumhlangabeza. Khona zavuka lezo zintombi zonke, zavuka zoyi-10 nezihlakaniphile nalezi ezingahlakaniphanga ethi iBhayibheli le-English foolish. Zalungisa izibane zazo. Eziziwula zase zithi kwezihlakaniphileyo, sipheni amafutha kwawenu ngokuba izibane zethu ziyaqima. Amen. Now omunye uzothanda ivesi liyajida la. Khumbula uma bafika leyibanga bekukusebusuku noma bekukusentambama, bonke bebalayithile. Kodwa laba abahlakaniphile bebazi ukuthi uma kungenzeka umyeni either afike late noma ahlale nathi kuze kuzocima lebani, baphatha amafutha. Ngoba bathe basahleli bonke nabahlakaniphile nabangahlakaniphanga bozela balala. Now mawukholwa ungathi mina ngeke ngivelelwe umntwana obhema ama-drugs. Uhlele nawubona ubaba wasenext door azifuzela umntanakhe adla ama-drugs, uthi ubani mina phathi iBhayibheli ngifaka uthayi mina ngihamba nomntanami enkonzweni owami ngeke ayidle i-drug. Amen. Lithi neBhayibheli bonke nabahlakaniphile nabangahlakaniphanga balala. Amen. Hallelujah. Eziziwula zase zithi esipheni amafutha kwawenu ngokuba izibane zethu ziyaqina. Kepha ezihlakaniphileyo zaphendula zathi qha, funa angaseneli thina nani. Amen. Lawa nasesisherela nani angahle angasaseneli. Okungcono hambani niye kwabathengisayo nizithengele. Zisaya kothenga wafika umyeni. On their way kuzwini abavushile namyeni. Mabahamba bayothenga, angikubiyeni usendleleni
uyangena umyeni abekho. Zangena naye emshadweni kwavalwa umnyango. Yazi ngiyakhumbuleni uma ngifunda le verse njalo ngikhumbula umhanyisi bayesikhuthaza ngokufika late enkonzweni. You know ukuthi iflight ayilindanga ubhadalile ithikithi 6,000 rand uyaphesheya futhi 6,000 rand 12,000 rand. Makuvalwa bavala kusa mawuvala isystem mawufika but ayisakwazi ukugibeza. Mayise imagine mawungabona ukuthi mangilethe ngigijime kanjani ngiba nale imagination ukuthi uma bekuthiwa la inyanga kume ingelosi iphethe isikhiya ivala ngo-10 o'clock. Amen. Hallelujah. Lithi kwavalwa. Ngasemuva zafika sevaliwe manje. Zafika nezinye izintombi zathi Nkosi sivulele. Kepha waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini anginazi. Akaka batholakala. Amen. Akaka batholakala wathi anginazi. Ngakho lindani ngokuba anilwazi usuku nehora. Bazalwane khona le ngomethi uJesu uzobuya nini kholwa abanye bakhona manje uJesu uzobuya nini kholwa manje uyezwa lithi le verse lithi ngoba usuku nehora asilwazi. Amen. Ngokuba amen asedlule siyakumathalente manje. Ngokuba kunjengomuntu owathi eyakuhambela kwelinye izwe wabiza izinceku zakhe wazinika impahla yakhe. Enye wayinika amathalente ayisihlanu, enye abamabili, enye nabalinye kwaba yileyo naleyo njengamandla ayo. Amen. Kwaba yileyo naleyo ngicela ukuthi ungifundele lapho ugcine lapho amandla ayo. To one he gave 5 talents of money, to another 2 talents, and to another 1 talent, each according to his ability. Awusho kakhulu lapho che ngicela ume ubabheka abazalwane uyisho ngale English lalelani bantwana. Each. Okay. Related to each neighbor. Yes. Okay. Each according. To one he gave 5 talents of money. Yes. To another 2 talents. Yes. And to another 1 talent. Yes. Each according to his ability. Each according to his ability. Ngesizulu ma asathi ufunde sese so ukumanje. Verse 16. Yes. Enye wayinika amathalenta ayisihlanu. Yes. Enye abamabili. Yeah. Enye linye. Kwaba yilelo nalelo njengamandla ayo. Awuphinde lapho. Kwaba yilelo nalelo njengamandla ayo. Ima lapho ke mntwana
awuchazele ibandla yini le athi ileyo naleyo inceku. Angithi unika inceku amathalente. Now angithi remember uHosea uthi siduka kuphi. Now when we read we must be slowly and yingako mina kusikasi ngize neBhayibheli le-English ngiyalifunda kakhulu mangikwazi, but I make sure ukuthi mase ngikhuluma lolwimi engizokhona ukulibeka kahle. Ithi inceku lezi njengoba bekanika le-5 umbhekile uMayisi kodwa amahlombe kaMayisi azoyithwala i-5 wambheka uMamdluli wathi uzowathwala i-2 wambheka uSibusiso wathi no angathwala 1. Amen. Sengifuna or senayi 2 minutes yabazalwane or 3 ngizoshesha angifuni ukunibamba sengathi isikhathi edlulile ngiyazi ngisezwe. Enye wayinika 5, enye wayinika 2, enye 1. Yileyo naleyo okusho ukuthi omunye nomunye ngokulingana kwamandla akhe. Loyo owamukele amathalente ayisihlanu wahamba masinyane wasebenza ngawo wazuza amanye 5. Kanjalo nowamukele 2 wazuza amanye 2. Kepha owamukele lalinye waya wemba umhlabathi wayifihla imali yakhe, imali yenkosi yakhe. Kepha bese ngifuna ukujumpa ngiye la sekabuya khona sekabuya khona aqeda ngawo. Amen. Kepha emva kwesikhathi eside yafika inkosi yalezo zimeli yalandisana nazo futhi yakhulumisana nazo. Weza owamukele amathalente ayisihlanu waletha amanye ayisihlanu wathi Nkosi wanginika amathalente ayisihlanu, bheka ngizuze amanye amathalente ayisihlanu. Kusho ukuthi semangaki? 2. Inkosi yakhe yathi kuhle nceku enhle nethembekayo, uthembekile ezintweni ezingcosana, ngiza kukubeka phezu kokuningi. Ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Weza bewamukele amathalente 2 wathi Nkosi wanginika amathalente 2, bheka nizuze amanye amathalente 2. Shuthi semangaki? Inkosi yakhe yathi kuye kuhle nceku enhle nethembekayo, uthembekile ezintweni ezingcosana, ngiza kukubeka phezu kokuningi ngena ekuthokozeni kwenkosi yakho. Kepha weza nowamukele ithalenta lalinye wathi Nkosi bengikwazi ukuthi umuntu olukhulu uvuna lapho ungahlwanyelanga khona, ubutha lapho ungafazanga khona. Ngesaba ngaye lithukusa emhlabathini ithalente lakho, bheka nakho okwakho.
Kepha inkosi yakhe yaphenduka yathi kuye, nceku embi nevilaphayo, ubukwazi ukuthi ngivuna lapho ngingahlwanyelanga khona, ngibutha lapho ngingafazanga khona na? Ngakho wawumelwe ukubeka imali yami kwabebhangi. Mina-ke ekufikeni kwami ngabe ngitholile okwami kanye nenzalo. Ngakho mamukeni nilinike onamathalenta 10, ngokuba yilowo nalowo onakho uyakuphiwa avame, kepha ongenakho uyakwamukwa nalokho anakho. Leyo nceku engasiziyo yiphonseni ebumnyameni obungaphandle, lapho kuyakuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Amen, bazalwane. Amen. There's 2 verses engizoconcentrate kuwona. Kodwa-ke ngivulile kuwo ukuthi 1 asisebenzeni bazalwane. Umvangeli uMagagula uthi sekuyiqala lapho kungasindiswa. Qaleni lisithi itheme yalo nyaka ukuthi abazalwane abalana phakathi kwendlu kaNkulunkulu basindiswe. Umnyaka wesingakhi lo, sikhuluma into eyodwa. Sekuyiqala uthi angithi nawe unikwe indlela, nawe uyesu, okusho ukuthi nawe lezi zinto ekufanele uzilahle zilingene wena uyazazi, ngoba lithi lokhu akunike kona ukunike ngokulingana kwamandla alona lo.